ukhethe ukuthi uhlala nami sephambili? I'm still here because one, kube nabantu abajobelelayo abangenelela indaba yami nomseleko. Enye ama-reasons eyenza ukuthi ngishintshe ingqondo beside ukuthi nje ekhaya kukhulunyiwe nami. Eyesithathu eyokuthi umthombeni ugulile. Akungisizile lokukhulu. Ngiyabonga. Uyazi ngathi Okay. bongela mina. Angithi uyasho ukuthi nje siyakhula. Nawe zibongele. And sinawe. Yabona lento ukuthi sinawe. Ngeke Ungaphinde. uma ngizokhala ngisingabuyela kuyo. Yazi Nombela lento okungiphilisa kabuhlungu ayikho right. Uma kule Ngingabongi. I'm a bad man ngokwakhe. Kusho ukuthi ikhona indoda right. Le mina is bad. Sengiwamukele lokuthi I will be wrong forever. Angithi ngathi mangibukela iTV wathi ungenzela farewell. Ngiyabona ukuthi kunzima. So angisenayo farewell manje. So la. uzobheka la. Break ngiyabonga. Ngicela aphume lapho because I can see ukuthi ngizogcina sengidineka. Ngithola ukuthi mengase ngikubuza question yokuthi yini ekwenza ujabule hence ukuthi abahambayo nize nikuxolisa abantu basekhweni lakho uzothini. Angifuni ukukhuluma ngalokho because Ingakho ngithe vele uthule because nginezinto eziningi engingazisho regarding lento oyikhulumayo. Ngakho ngithi mina ngisayiculi. kodwa lisaculo wena. Ngisho yokuthi ufile yobusalicule sobe silibona. Oze nande nezingane zabo baye belibona. Uculeni mama. At least ozelande they will understand ukuthi ubaba ezecula leculo kwakwenze njani. Angisoli ngomcula leli culo lokuthi abahamba sosinceda. Ngicabanga ukuthi abantu engangibaculela leli culo ababonanga noma babone kumanje ukuthi kungani kwaze kwacula leli culo. Mhla babona ukuthi leculo laliculwa ngoba yini bayofika kumina baxolisa bathi Hayike uthi uMangwawe yena izathu ezenza ukuthi ahlale angasamshiyi uSeleko ukuthi uMseleko begula nakho-ke begula cishe kulela ukufa nanokuthi kuba bamhlalise phansi njengomfazi ukuthi umfazi emendweni uyabekezela. Kodwa mina ngibona ngathi the biggest reasons for her to stay in this marriage is because ufuna nje ukulaya abantu bakacele. Ubona ngathi abantu bakacele bafuna ukuthi ahambe, ubona ngathi abantu bakacele babona ngathi uMseleko bekethatha number 5 uzomzwisa ubuhlungu kanti-ke kuyayifanela nje. So I think she's trying to spite abantu bakacele and she's blaming uMseleko because uyaphawula nalapha ukuthi bokumnandi nabantu basekhweni lakho nicula leculo lenu. Isazoshuba guys, isazoshuba nje kulomndeni. Guys, please ningakhohlwa ukulike video, ngicela ni subscribe ku channel, ngicela ni share nama comment ngizokuthi niyacabangani ngalento.